Hallelujah. Igama likaJesu. Thank you, Jesus. Hallelujah. Oh Jesus. Glory to Jesus. Mighty God. Siyabingelela abazalwane bonke. Obaba, omama, obhuti, osisi. Siyanibingelela nonke emphakathi wakwa P egameni lika Jesu. Amen. Amen. Ngokhuzwa isibongo ngisindisiwe. uJesu Kristu inkosi nomsindisi wempilo yami. Amen. Amen. Mfowethu Nyameli enhlizweni yami angivamile ukufakaza. Angivamile ukufakaza. Angazi why. Kodwa enhlizweni yami umoya ongcwele uvusa indaba yobufakazi. Yeah. Jesus. Uthi engathi ungasho ukuthi wena uJesu kususephi. Yeah. Hayi uPetro, hayi uPaul, wena Yeah. uJesu kwenzeleni. Jesus. Alibongwe igama likaJesu. Amen. Ufike kanjani uJesu kuwe? Ukufika unjani uJesu wena? Nkosi yami. Alibongwe igama lenkosi. Glory. Ngiyakhala mina ngingedwa uma ngicabanga into eyenziwa uJesu kimi. Hey, Nkosi yami. Ingenza ngikhale ngoba kuyiqiniso ukuthi uJesu usifice endaweni esingafani. Futhi usifice siphila impilo engafani. Oh Jesus. Usifice sikhuliswa abazali abangafani. Oh yes, Lord. Ama families esiphuma kuwo awafani. Jesus. Ayikho into efanayo ngathi. Sifane ngoba sesizele uJesu. Yeah. We became one family. Jesus, Jesus. Alibongwe igama likaJesu. Oh yes, Lord. Mina bazalwane ngokwemvelo bengingumuntu onemahloni. Hayi amahloni ajwayelekile, amahloni angekho normal. Impilo engangiyiphila yayingekho normal. Mina ngingakasindiswa ayikho into engingathi yayingijabulisa ngokuphila, ayikho. Ngangakujabulela ukuphila ngingakafiki kuJesu, futhi ngingasiboni nesizathu sokuphila ngingakafiki kuJesu. Kwakwenzeka izinto kimi ezingekho normal. Alibongwe igama likaJesu. Glory. Abazalwane esikhonza nabo bayazi into engangeke ngiyifakaze ukuthi ngangingakuthanda ukuma phambi kwabantu. Angikaze ngakuthanda mina ukuma phambi kwabantu. Uwesu ukukhuluma phambi kwabantu. Oh Jesus. Esikoleni kwathiwa makupresentwa lento ngayenza up until ngiqeda umatric. Kwathiwa makupresentwa anginawu present uma phambili. Uma phambi ko-classmate bakho bahlale phansi bathule bakulalele. Ngangincamela ukungayi esikoleni. Ngangi-avoida ukuma phambi kwabantu. Alibonge igama likaJesu. Amen. Even today, I have no desire to be known. I have no desire to be popular. I have no desire to be respected. Alibonge igama likaJesu. Amen. Engikwenzayo ngikwenza ngenxa kaJesu. Uma ungifica ngimi phambi kwabantu, Hey. wakwazi uJesu. ukuthi ngimi ngenxa kaJesu. My God. Asikho esinye isizathu, Jesus. ningenxa kaJesu. Ah, Jesu. Sisifundo, abantu babazi ukuthi ngilungile. Uyazi abantu uma uthula ungasho lutho, bacabanga ukuthi umuntu ulungile. Inhliziyo yami ibolile, Hey. Jesus. Nkosi yami. yonakele. Jesus. Ngathi mangisindiswa ngilalele enkonzweni, uma lithi izwi kaNkulunkulu ukulunga kwemvelo kufana ney'dwedwe ey'bolileyo, lifakazelwa yimi lelo, ngithi liqinisile. uNkulunkulu uqinisile kule nto ayishoyo. Ngangizibiza nge-silent killer. Hey. Gama elingaka. Ngizifanisa ne-chemical, babudlamini, ikhemikhali. Hey. Sisitombehle kuhle ungayiboni, awuyiboni. Uma uchecka abantu abasebenza enkampanini zama chemicals, they are highly paid ngoba i-environment abakuyo i-very risky. You can die anytime. Jesus. Abahlakaniphile bathi ungadluli ku-5 years usebenza lapho, ngoba ikhemikhali ayijahi. Hey. Ayiphuthumi ikhemikhali. Ayifani nomuntu othatha isibhamu akushaya kubulale manje, ayinjalo. Ikudla slowly, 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 iziqede. Ngangenza izinto mina abantu bangakholwa ukuthi yimi. Hey, Nkosi yami. Kulahleka imali ekhaya, kusone wonke umuntu bengazi ukuthi yimi. Leyo nto abayazanga kwaze kwafika uJesu. uJesu wathi batshele ukuthi uwe owenza leya nto, leya mali yalahleka kwakuwuwe. Alibonge igama likaJesu. Amen. Wathi uMoya Ingcwele uyasebenza, ikhokhe. Oh, Jesu. Alibonge igama likaJesu. Jesus. Mina ngangingenayo umngane, not by choice, kodwa akekho umuntu wayefuna ukuba umngani wami. Angazi why, akekho. Ngiyiphilela nje ngiyindedwa. Inkomo idla yona. Hey. Ngingakucabanga ukuthi ngiyoba nonkosikazi. Hey. Angimuhle. Kazi kwabanjani? Kwenzeka Angazi kanjani? why angikhulumi kanje. Hey. Uyangazi umntami, angikhulumi kanje. Yeah. Oh, Jesus. Kodwa uMoya Ingcwele khona umuntu afuna ukumsiza. Oh, hallelujah. Engathi ngingafakazwa nje kube yilowo nalowo azisho Oh, Jesus. ukuthi uJesu umkhiphe. Hey, Nkosi yami. Sime kancane ngoPaul. Jesus. Uzisho ukuthi uJesu Uthathe phi? uthathe. Hey. Jesus. Ukhona la sikhishwe khona, Hey. khona la sonyulwe khona. Ah. Hallelujah. Haleluya. Hey. Jesus. Hey. Azange ngamukela uJesu. Ngangiqala ukuzwa ukuthula enhliziyweni yami Oh, hallelujah. okunjeya. Jesus. Ngangiqala ukuzwa ukuthandwa umuntu Hey, Nkosi yami. kanjeya. Hey, Jesus. No, mina abantu babengitshela emehlweni bethi asikufuni wena saziwayo. Kodwa sikufuna sikuthandi Oh, Ah. Nkosi yami. ngoba vele ngangingathandeki. Eh. Eh, ngiyakhala mangikhumbula leyo nto. Hey, Jesus. Nganginento mina eyenza abantu bangangifuni bangangithandi. Eh. Nkosi yami. Haleluya. Hallelujah. Hey, Lento eshiwo umfowethu unyameni Jesus. ukuthi wayesethatha isinqumo sokuzibulala. Jesus. Ngangifisa kangakanani ukufa Hey. ngoba lokhu usuku olwaluyinjabulo kimi. Nkosi yami. Jesus, Jesus. Even nasesikoleni mina ngangiyinhlekisa. Bayazi abantu engangifunda nabo. Oh, Jesus. Ngangiyinto nje yokuhlekwa. Oh, Jesus. Into ehlala ihlekwa njalo. Ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi angisiyekanga isikole. Nkosi yami. Eh, Hey, Nkosi yami. kodwa kwakufanele mina ngisiyeke isikole. Hallelujah. Usathane engangiphethe. Hey, Jesus. Alibonga igama likaJesu. Jesus. Siyabonga ukufika kaJesu kithi. Ah, yes, Lord. Jesus. Kwenza sibonge Hallelujah. ukufika kaJesu kithi. Ah, yes, Lord. Hey. Alibonga igama lenkosi. Jesus. Asivule izwi lenkosi. Bese siyathandaza. Thank you, Jesus. Incwadi kaLuke chapter 19 sofunda verse 10 kuphela. Ah, Nkosi. Luke chapter 19. Sofunda verse 10 kuphela. Thank you, Jesus. Jesus. Mighty Jesus. Oh, Jesus. Hallelujah. Oh, yes. Ah, Jesus. Yes, Lord. Hallelujah. Jesus. Glory, glory. Thank you, Holy Spirit. Yes, Jesus. Hallelujah. Oh, yes, Lord. Glory be to Jesus. Thank you, Holy Spirit. Hallelujah. Luke 19 verse 10. Ngokuba indodana yomuntu izukufuna nokusindisa okulahlekileyo. Oya. Ngokuba indodana yomuntu izile ukuzofuna nokusindisa okulahlekileyo. Yeah. Alibonge igama likaJesu. Jesus. Isizathu lesi lombhali uLuka ubhala isizathu sokufika kukaJesu. Akafikanga nje njengabantu bonke. Okulahlekileyo. Khona okulahlekile. Oh Jesus. Okuzofunwa indodana yomuntu. Hallelujah. Umuntu ofunayo. Jesus. Kulula ukumbona umuntu ofunayo. Uthi usathi udlulile waya le. Umbone buya. Aphinde adlule. Oh Jesus. Hey. Oh God. Nokuhamba kwakhe Hey Jesus. akahamba sheshe. Hayi Jesu. Haleluya. Yeah. Hallelujah. Umuntu ofunayo Hey. Jesus. nolahlekelwe Yeah. akajahi Jesus. akahamba sheshe. Hallelujah. Uthi usathi udlulile aphinde abuye. Hey, madoda. Ahambe qalaza. Uyafuna. Uyafuna. Hey. Ngoba kukhona okulahlekile. Jesus. Alibonge igama likaJesu. Jesus. Go. Akabonge uJesu. Glory. Hallelujah. Shanta mama yasaya. Khona abantu abalahlekelene noNkulunkulu. Jesus. Jesus. Baphila belahlekelene noNkulunkulu. Uyazi bazalwane sonke kule generation yamanje sinama cellphone. You become worried. Uma ifoni yakho ilahlekelwe i-network. Yeah. Ikhona ifoni. Ingaba nebhetri igcwele. Yeah. Kodwa yalahlekelwa i-network. Useless. Wonke umuntu uyakhathazeka. Hayi Yeah. Jesus. Ngoba ifana nento engekho. Ikhona. Hey. Oh Jesus. Hayi. Alibonge igama likaJesu. Jesus. Kunabantu emhlabeni abaphila beluze i-connection Oh Nkosi yami. nomenzi wabo. Oh Jesus. Kunabantu abaphila kabuhlungu belahlekelene noNkulunkulu. Hallelujah. Asizile ukusosha izinto eziningi kaphila. Jesus. Sizothi bafowethu nodadewethu, Oh Nkosi. obaba nomama, Jesus. Jesus. siyancenga ngobubele bukaNkulunkulu. Sithi buyisanani naye. Buyisanani naye. Ngokuba indodana yomuntu Hey. izile uzofuna Oh my Jesus. nosindiso okulahlekileyo. Uyafunwa nawe. Uyafuna. Uyabona emakhaya kuphunywa inqina makuthiwa kulahleka inkomo noma yini, kukhishwa abantu abanye babhekele kuyofunwa ngoba into elahlekile ayiyekwa. Jesus. Akwamukeleki ukuthi into ilahlekile. Yeah. Hallelujah. Akwamukeleki ukuthi into ilahlekile, ifanele iyofunwa. Hey. Ifuna ithole. Jesus. Uthi Isaya mfunene senokutholwa. Yeah. Nimbize seseduze. Yeah. Umuba esindlela yakhe. Yes. Nomuntu owenza okubi Jesus. abuyele kuJehova. Yep. Hallelujah. Ivuliwe indlela yokubuyela. Oh Nkosi. Sibuyela ngoJesu. Oh Jesus. Sibuyela ngoJesu. Hallelujah. Kunesikhathi la uzomfuna khona ungamtholi. Hey Nkosi. Yabo njengoba lisho njalo. Liyazi ukuthi kunesikhathi esizayo. Hallelujah. La uzomfuna khona uJesu ungamtholi. Nkosi yami. Kodwa namhlanje ebusuku Hallelujah. ithuba lakho lokumthola uJesu. Yes Jesus. Vala amehlo sesiyathandaza. Hallelujah. Wethu nyameni. Cela uzosikhulekela mfowethu. Glory to Jesus. Sesiyathandaza. My God. Jesu. Thank you Jesus. Sesiyathandaza bazalwane. Glory to Jesus. Lithi iBhayibheli munye umlamuleli phakathi kwaNkulunkulu nabantu. Umuntu uKristu Jesu. UJesu uphelele. Yes. UJesu mayifika empilweni yomuntu, impilo yomuntu iyashintsha. Jesus, Jesus. Ishintsha completely. Ay, Nkosi yami. Uguqula ngisho isimo sento kwakuthiwa ngeke izishintshe kuwe. Yeah. Kunezinto ezizoshintshiswa ukuthi wena ufuna uJesu. Hallelujah. Ngoba uJesu kusasebenza empilweni yomuntu uyavunywa. Yes. Ukuthi yena uyinkosi. Yeah. Uma uke wamthatha wathi uyinkosi phezu kwempilo yakho. The case is closed. Jesus. Intembi kubantu lento abantu abalahlekele iyodwa balahlekelene noJesu. My God. uJesu khona lithi iBhayibheli ngimile emnyango ngiyangqongqotha. Hey. Ozwa izwi lami uyavula. Ngidle naye naye adle nami. Ukudla noJesu udla nento ephelele. Yes. Ukudla noJesu usuke sewucomplete kuThixo. Jesus. Khona umuntu ntambama namhlanje Hallelujah. othi ngilizwile izwi lakho. Othi ngiyakuvuma Jesu. Oh yes, Jesus. Bakhathala basantha bosi. Ukhona yini namhlanje kakhulu? Othi Nkosi mawungakehluli. Jesu. Ukhona yini othi Nkosi uJesu? Kulobo busuku banamhlanje ngiyakuvuma ukuthi uyinkosi. Ngoba uJesu uyazenzela umsebenzi. Jesus. Futhi akekho umuntu ozokusindisela. Yeah. Awukwazi ukwamukela uJesu omunye umuntu. Yes. Lithi iBhayibheli indaba kaJesu yilowo nalowo. Yeah. Kusho ukuthi wena ufuna ukuyikholela uJesu angene kuwe. Jesus. Ukhona yini oshontela kaphakamisa isandla sakhe ngithandaze naye. Hallelujah. Hallelujah. Khona yini othi Nkosi uJesu namhlanje ngiza kuwe. Glory to Jesus. Oh Rabasanta Rabosa. Ayabashanda Rababa. Khona yini ntambama othi lo musa nami ngiyawufuna. Glory. Impilo yami icindezelekile. Oh yes. Akuhambeki endleleni. Oh your dwell. Sengiqanjwe ngisho amagama. Abantu bayangibalekela. Kodwa namhlanje bawusho njalo. Sizothandaza uJesu enze umusa empilweni Glory yakho. to Jesus. Jesu wamusa. Ah, Jesu nothando. Jesu nobumnene. Oh hallelujah. Khona usho njalo sithandaza. Oh Jesus Christ. Khona usho njalo. Ake sithandaze. Baba wethu ongcwele. Baba wethu onamandla wonke. Glory to Jesus. Siyalibonga izwi lakho. Siyabonga ukukhuluma kwakho. Siyabonga Thixo wethu onamandla. Ngale mvuselelo engaka. Sibonga ukuvuseleleka kwethu. Ukuthi wena uyinkosi eyayizile ukuzofuna okulahlekileyo. Nanamandla ukhathali. Uzile laphiwe ukuzofuna okulahlekileyo. Siyabonga Jesu ukuthi wena uyasebenza emfihlakalweni. Glory to Siyabonga ukuthi izwi lakho Jesus. libuyile. My God. Baba wethu othandekayo uthe wena libuyile lambatha. Nakule ntambama Thixo wethu onamandla. Siyathandaza ukuthi alibasebenze. Ngoba lona liyasebenza emfihlakalweni. Baba wethu onamandla balizwile. Bangakuthola ukuphumula. Baba wethu ongcwele bengarespondanga kulo. Ngoba lona liyaphila. Liyayiguqula izinto. Likhula ngisho imithi yasemoya semigomeni. Liyaziphuzisa izimbabala. Liwile lenkosi. Ngena kulowa nalowa. Oh yes. Baba wethu ongcwele, guqula impilo yabo. Baba wethu othandekayo siyabonga ngomntwana wakho. Thixo wethu onamandla okhulume ngayo isitsha sakho. Baba wethu onamandla sigcwalise. Baba wethu othandekayo ubusise. Glory to Phinde Nkosi umphamandla. Akukhuluma iy'ndaba zakho ezinhle. My God. Thatha indawo lenkosi ngoJesu Kristu Nkosi yethu. Amen. Siyabonga kakhulu bazalwane. Inkosi inhle. Inkosi iseyinhle kaphili egameni likaJesu. Eh khona la ke kushunyayelwe khona kube ngathi ungakuphinda uphakamisa isandla uthi ngiyamamukela futhi uJesu. Hey.